Oh, nginibingelele emakhaya ngamakhaya. Amadolobha ngamadolobha, izifundazwe ngezifundazwe. Oh, amakhosini. Siyabonga siyathobeka. Hey. Ngibonge indlela nikhomenta ngayo kwamanye amavideo. Yona ke inqwele lena itholakala empangeni nje kuphela. Angiphumi ungithole sengiseThekwini ngiyolapha. Ungithole eGoli, ungithole eCape Town, ungithole eSwazini. Cha, isikhathi sona engenaso ukuthi kulungiseke ukuthi ngiphume futhi angiyiboni ngiphuma ngihlala nje empangeni Richards Bay empangeni kuphela ngaphansi kwe-district engikuyona eKing Cetshwayo. Ngisatholakala kwamanje ngisatholakala lapha ya eNgwelezana yabude buduza nesibhedlela eNgwelezana eMbali village. Uma bizwa ngekhwele Mphelandaba esabele phansi empangeni awusuka. Amna nginomlando omdala, umlando omkhulu, umlando ongakazi uqopheke emhlabeni. Bakwethu ngizokhuluma indaba enkulu la. Hey. Nami ngiyasaba ukuyikhuluma kodwa ngokuthi ngizoyikhuluma kubantu ebahluphayo kodwa abanawo umhlahlandlela wayo. Khona ebahluphayo kodwa umhlahlandlela wayo banawo. Ibona nje abangayihluphi sebengaza nje bezokhomenta la uyabona. Kodwa bayazi ukuthi kumele benzeni. Ukuphupha ushembe. Hey mkhulu wathinta inkinga. Lapha bogogo nomkhulu ngisiza umuntu ongazi kodwa manje social media uyaqala nokuhlangana nami. Noma uyazi uyangilandelela. Yinto nje angayazi into ukuthi uphupha ushembe. Phupha ushembe. Ushembe. Yo. Kunabantu abangaze bembone inkosi uMqalwendlela beyibone ebukhoma kanje. Ikhuluma ekukhulumayo kuyena. Iveza ukuthi uMqalwendlela shone phansi. Akalona eNazaretha. Kunomuntu ofike akayazi inkosi ilanga ihuka likaMahilela. Lifike liveze. Luthi hayi mina ngiyinkosi ilanga likhuluma noma kwenziwe kwenziwayo lishone phansi. Uyabo? Akayazi ngamehlo inyanga yezulu. Uvemvane kalwazi uyabo. Ifike iveze lokho ekuvezayo kuyena ishone phansi. Akalona eNazaretha. Lana bafethu ngisiza umuntu ongesilona eNazaretha uma ngikhuluma ngobuNazaretha. Ebone uthingo. Akalwazi akazange libone. Ingungumahlombe akaze ayibone. Ngaze ayibone kodwa uvele ezoyibona nje. Iveze ukuthi nomna ngushembe. Ebona unyazi akazi ngonyazi. Usomadida swadidwe yapi. Akaze mbone. Kodwa vele embone nje sibonakalisweni. Emphuphe ephusha into. Uyazi ukuthi lezi ibonakaliso zisho ukuthi awusondele into ezokushaya iyodwa ke ufuna ukuyobona unyazi hayi ngibonisiwe kuthi hayi inkinga zami ezolungiswa ushembe unyazi ilona lodwa phela mina unyazi engilwaziyo lushembe hayi unyazi awusondele kancane. Anthona vele mhlawumbe akwazi usonto eNazaretha. Akekho umuntu wakini okwasonto eNazaretha. Bayazi abake basonta khona
nabasonta khona ukuthi kumele benze ngisiza umuntu ongazi mina kodwa futhi ngiyayibona ama comment abhalwa ibona nami ngibamba nami nginikela khona kuShembe uma ngiyonikelela izinto zami nginikela kuShembe kodwa ibona abantu ababuzayo kuma comment uma ke ngakukhuluma ngento ethinta uShembe mina angikuthandazeli ngibiza uShembe ayikho into engiyenza kumuntu ngibiza uShembe uyabo inqikithi imeni la ekhaya ukuthi ngikusize ngemithi wena ungezi kumina uzothi ngikusize ngobuNazaretha hamba kubantu abasiza ngobuNazaretha bakhona abanye ba right abanye abekho right okay sondela shintsha manje umqondo wakho hayi ukuthi uyafika usuzoyinikela kuShembe sondela kancane engathi ungaba nenhlanhla uma ubuza ngokuthi angikhuluma nje ngokuphupha ukuthi ngiphupha enqoko uMnazaretha ngiphupha amakhosana ngiphupha amakhosazana ngiphupha kune ngikhuluma ngokuphupha uShembe ngqo uthi ngiphuphe umkhulu entshela ngobuNazaretha nginawo lelo phupho lenganganitshela ngalo ngakukhuluma lokho namanje impendulo iyefana manje sijule kakhulu kodwa manje angizokuyikhuluma la mthetha ungivumeli ukuthi ngikhulume ngoShembe esidlangalaleni ngiyafisa khona kodwa manje nami ngibanjwe izinto zami lezi ezibambe wena ingakho uShembe ezefika nje ebusuku kuwe noma emini ulele uShembe kumele uma usondela qala umfunde tati ungubani uShembe inbhado ozoba nalo elokuthi umfundo uShembe umfunde ngepolitiki ikabiliki ipolitiki engakhuluma ngayo ipolitiki ozothi uyifunda ngepolitiki yamathempeli angakini noma uyifunda ngokuhlukahlukana kwabaholi mhlambe kusukela ngo1976 kuze kube imanje uyimuke ibuyiwa ufuna ukuyilanda lapha usenkingeni uShembe uyedwa uShembe obusayo emhlabeni nasezulwini obusayo ezulwini nasemhlabeni uShembe unyazi lwezulu waqala wathi sunenkinga hayi kukanje waya nje ngalomqondo usenkingeni funda uShembe ukuthi ungubani uma usumthothi unguNkulunkulu uzokuthola futhi ukuthi wayezokwenzani kubantu bakini azi ukuthi akwayengezile ngisho kuShembe uShembe ufike kudala kunobukhosi okwaqalekiswa uShembe umqalo wendlela uBhombela mhlawumbe wena kulokho obukhosi nje mhlawumbe wena uzalwa kulobo bukhosi nje wena mhlawumbe uzalwa kubo lobo bukhosi okwaqalekiswa uShembe mhlawumbe uzalwa kuleyo ndlwena eyaqalekiswa uShembe uBhombela mhlawumbe uzalwa kuyo wena leyo ndlu awazi angeke lokhu sakufuna ukuthola ukuthi kuthiwa wenze njani wena okwakho kumele ukwenze funda uShembe ukuthi uShembe usilethelene emndenini wethu futhi yiphi inkinga abangasekho abasemndenini ababhekene nayo ngale kungenzeka ke ukuthi abasekha kogogo kababa basekha kogogo kamama basekha komama wakhe basekha kobaba wakho leyo nto ngeke uzwe ixazululelwe inyanga ngeke uyixazulelwe umthandazi ngeke uyixazulelwe isangoma uShembe uzobuye futhi kuwe kodwa uma wenze lento engizokutshela yona kanti awusondi khona thola ithempeli eliseduze nawe nani ithempeli lonyazi uShembe
uNkulunkulu ufika unikele awusonti khona gqoka nje ishade noma yabo lihle limhlophe nebhlokhe lithile uhamba ufika uthi cha ngizobika isibonakaliso kanje noma ukale makumhlangano ngizobe ngiyacela ukuthi uShembe buye kucaca ukuthi yizona ngoba angilona inaza ukuveza ukuthi mina angilona iNazaretha kodwa ufikile uShembe wakhuluma lokhu nalokhu nalokhu noma kwenzeka lokhu nalokhu nalokhu uShembe efikile kimi manje ngicela engicacisele ngoba ngiyabona bese ibalento segazini lakho ibe senhlizweni bese ukuthi ngoba ngiyabona ukuthi sengibonakaliswe manje uNkulunkulu njengoba ngibonisa uNkulunkulu lami wahamba uthi hayi ngibonisa umprofeti ngeke into yakhe izilunge faka lento oqala wena uyidigest ukuthi uShembe uNkulunkulu wena usuke usubona uNkulunkulu kahle kahle uyobona ngoba unyazi malihamba bonke abantu bafuna ukunikela onyazini nangaleya kuyenzeka uShembe ehambe beqhamuka abantu bakini befuna ukusondela kuShembe uthothi bona bangcolile baneyinkinga bese bebuka wena emhlabeni bethi nangu sibani bani ongasilungisela lento kancane kancane ungathola ukuthi umuke wayitshela ukuthi ngibona uNkulunkulu wafika wathi uhambe ethempelini uyobona ngoba kulunga izinto zakho unoma uhambe uye emhlanganweni uyobona ngoba kulunga noma uhambe uyekhala emphefumulo ufika usebenze wenze konke okwenziwa noma uhambe ebuhleni noma uye ethempelini nje wenze imisebenzi miningi emathempelini kuningi okwenziwa emathempelini ngeke ngikubale kuningi okunikelelelwayo emathempelini asikwazi ukuhlala siveza imithi sithi nawo umuthi walokho nawo umuthi okwenza ukuthi mina kuningi enginiphathele khona engikhona nami engikwazi ukuthi lokhu ngikho futhi angiguquki ngikho abantu bayebebona ngoba ngikhuluma ezinye izinto kanti lezi zinto engizikhulumayo ezinye angiyithinti angihlangane nazo umkhulu Khoza empangeni kuphela la ngitholakala khona inamba engitholakala yona 0794410838 ungithinte umunesikhathi ngiyathokoza awungixolisa ukumoshela idatha lakho kodwa bengikhela nje phezulu futhi ke senyobuya nomunye umsebenzi othinta ukuthi wenza kanjani una lenkinga kodwa ethinta uNazaretha manje bengiqonda ukuthi unesibonakaliso sika Shembe ngqo ungibuze uyongibuza futhi ngelinye ilanga muwenze njengoba ngishilo ngiyathokoza